Engathi senokuthola imali nje. Hayi ngoba ngikutshela wena mfethu ukuthi akusizi mfethu ukuthi ufunde. Isikole mfethu asisizi. Isikole isikole sami. Hayi. Hey wendoda-ke mfethu, hey ngiyakuzwa mfethu. Eh. Sithini ndoda? Kulezi iy'nsuku mfethu angisakuboni wena mfethu. Hey mina sosebenza phela mfethu yabo. Ya mfethu uyazi nje mfethu ukuthi mina ngishiyeki uma kufake kuyosetshenzwa. Ah phela kulezi iy'nsuku angisakuboni wena zazi uyalala mfethu ziphi usuyashiyeka ney'mashini. Ya ngishiyeki mfethu manje. Noma udlala lesifebe sakho yekela indaba yefebe mfethu. Yabo lento iqeda imali mfethu. Awuzwa kade angikukhuza mfethu. Awukahle wena mfethu. Yabo isigubhu sapoison amathothetha ayisho isigubhu sapoison-ke leso wena mfethu yabo. Njengoba bese ngishilo mina isivuyo sosebenza ngothayimi-ke ndoda. Hamba la. Sithini mfethu? Ukubamba zami. Ngiyaphila Queen, right? Ngigrade nami. Nami. Ngiyacela imali yokuluka. Hawu Queen uthi imali ngiyithathe pha nje angisebenzi. Oyibo kade ngitshela nobani? Hawu Queen angisebenzi manje mina sengizoba imali. Imali uyangithanda ungibona nginje ekhanda? Cha. Ngenze njani noma mhlampe ngifuna abantu abantu abanemali abahamba ngeyimoto. Ufuna ngenze njani? Cha ma uyisho kanjani lento oyishoyo Queen? Okay, ngiyaxolisa. Kodwa ke on a serious note ngiyayidinga lokhu imali. Uyangibona ukuthi nginjani ekhanda? Bangani bami bahle and manikhula la siyakhona ngizokwenza njani? Angizozama Queen ukuthi ngihlanganise. Umntwanini le? Mhlawumbe sidwa kusasa ekuseni. Mengayitholi? Ayi angazi. Awazi? Angazi. Uyangithanda kona? Hawu mfethu ngiyakuthanda mfethu Queen manje. Ngibuza kanjani lento oyibuzayo? Cha phela ngizothi mengikubuza uthi awazi. Cha phela bese abona uma ngisuke ngiyophanda it's not like ku-100% ukuthi ngizo Hayi yes baba. Hey ndoda. Sithini baba? Mashela phi ndoda. Ngisala isigele. Isigele kanjani mfethu ngizabe siyophanda baba. Hayi bo baba isigele siyabambezela baba. Yiphi imikhamo oyitholayo ngesigele baba? Kumele uyishiye phansi indaba yesikole baba manje. Yabo ukuthi ngisebenza kanjani mfethu yabamba nawe mfethu awudumese. Bafuna ngisebenze njengani nami. Hayi baba kumele usebenze ulayini abakhanyayo baba. Ngesigele. Hayi kumele ushiye phansi ndoda indaba yesikole. Yini oyitholayo ngosuku? Imali oyibhalayo ngosuku. Mfethu Ukuthi sihlale la. uyasigela. Yiphi imali oyitholayo ngosuku ngesigele? Yabo ayikho indaba yesigele. Nasingene endlini. Hayi bo mfethu, namhlanje mfethu uGift bengekho esikoleni. Sure bengekho mabizo mfethu gift esikoleni namhlanje mfethu yabo. Simetanya nje mfethu. Hayi, nomadem uzowakhala mfethu uthi siyalova kulezi insuku. Izolo bengekho ikuthangi bengekho. Ayizolo, ayizolo. Bengekho baba. Mm. Uzoba nenkinga lo mfethu lo. Yabo lento akayenzayo. Uzomgaxelisa. Uzogqoma. Uzomgaxelisa lento akayenzayo mfethu. Yilabo lova bakhamba nabo manje mfethu. Ngathi bashaya round kakhulu mfethu yabo. Cha kodwa mina ngamkhuza. hayi. Ngamkhuza. Lento yabo bayenza ebusuku ke ke mase ekuseni akaya esikoleni. Siyarounda nani. Ah, hambi round manje. Samele simbone vele umjithu sikhuluma naye, sikhulume naye ngoba lento izomgaxelisa mfethu. Nakubo futhi mayigaxela mfethu kuzobe ngathi uhamba nathi ngoba phela nathi uyazwana nathi. Manje labo lo bakahamba nabo abamenzisa izinto ezibhedayo mfethu kuzogaxela thina. Showcase-ke sikhona lapho. Hola, ufunani la wena? Hawu. Futhi siqala nokubonana sesigcina segcinana nini ukubonana ufunani lana? Awukahle futhi yazi ufunani, awusho into oyifunayo fast uhambe. Futhi yazi mfethu sesisakudinga mfethu ke thina ngoba uthi awungidingi la. Udinga udinga la. Mfethu uyazi nje mfethu lokwashona uma wakho mfethu kwenzekalani mfethu yazi mfethu. Awukahle lokhu alungisene nendaba zakho la. Awukahle awuhambe futhi la. Hamba. Hawu mfethu, awukahle Hamba, sesimoya mfethu. Yazi mfethu sesikhuleni mfethu bakugcina nini mfethu. Esikoleni sami ngihlangana lapha nesikole mina niphila impilo yenu niyo lokhu aninana nami yezwa. Awuhambe futhi la hamba la. Eyi. Wala, Hola, hola. mbahle za. Moja, moja. Correct mfethu. Wena ngithi mfethu lo hamba no gift. Sure mfethu, ngithini? Ya bafethu lento enenza gift bafethu ayikho right. Sithini mfethu umzali wakhe no gift noma Hayi mhlawumbe ukuthi uyamondla. umzali wakhe mfethu. Pho indaba ufuna ukuthi wena ube wena umcontroller yabo. Ngiyamlovisa mfethu mfethu Loviswa yithini ngiyamlovisa. thina simbamba ukuthi akalobe. Siyamforce thina ukuthi alobe. Hayi bafethu. Uyayizwa kwakhona lento oyikhulumayo manje. Bafethu ayikho right mfethu lo bafethu. Kuzogaxela thina. Usho ukuthi wena uyiphoyisa noma uyi-social work ubona into Lona e-right iphoyisa. neyi-wrong. Lona iphoyisa. Awuyini. Bafethu ayikho engaphandle kodwa. Ayikho engaphandle mfethu.